Salman guys, nginamukela ku vlog yami namhlanje semsebenzini ibhasi iqala. Ngicela sicelebrate. Bukani esungenzele guys. So, lo 1 million lo ngithole ku esingilethele umsebenzi. Ngifonela uthi Azande khona Azande umsebenzini ngithi mina yes ungenile namhlanje usukhiwe yes. Angazi nokuthi ngikhuluma nobani. Mangithi kanti yena and then angibhalela ikhadi ngizofunda ngedwa. Khona angibonanga ukuthi khona mina guys angibonanga. I love it. Okay, asebenzeni ethi ngiphala ngizofunda ku and then ngafaka la the usual. Let's go to work. Lapha yanga ko ungakadluli ngisho kwa McDonald's. Shisubu early. Guess how? Into fast ama hop iphondo. So ngisize ngo2 kodwa to be safe. Andrekhod angangani so or ngithanda ukukhona. Bebe ngehlisisi. Oh. Umedium 600 usmall 750. Yeah, so good. So it's gonna be Agumnandi. Stop pretend. Agumnandi nez. Oh, Jesus.